Sawubona ma, unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Ewe mama, khona udaba la kade ngithanda ukulibuza kuwena. Yebo. Yebo. Yazi ma, ngike ngaya esontweni emva kwesikhathi nje sokuthi ngihlukane ngihlukane nendodana yakho. Esontweni bangitshela ukuthi wena uke wathatha izitho zami zangesese wahamba wayoganga ngazo ukuze mina ngiphume ngihlukane nendoda yakho, nendodana yakho. Bambe lapho. Eliphi lesonto litheni mina ngiyathakatha? Ngisesontweni maye ngisonta kulona nawe le ubuye kulona. Lithini? Lithi wena uthathe into zami zangasese wahamba wayoganga ngazo. Kangakoni lokho. Bathi wena ma khona izinto oyifakile eyenza ukuthi mina nendodana yakho sihlukane. Mamela-ke ngikutshele. Wena wazi kahle ukuthi angikufuni kwami. Hawu ma, ngazi kanjani wena kade ungithanda kangaka? Ima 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 uSihle ngamtshela kahle ukuthi mina nginaye umuntu ozoba umakoti wakwami. Wena wadonsa ngenkani ingane yami ngekhala wazongena nayo kwami. Manje suzothi manje mina ngikubulele? Hhayi bo, wema ukwasihle wakutshela kahle ukuthi awukwazi ukukhethela umuntu ukuthi ajole naye. Wathi wena hhayi wena ngeke uze ayikho ngeke ize yenzeke leyo nto. Kwaze kwakubeka sekutheni uSihle wathi-ke shuthi uma ukuthi wena umkhethela umuntu-ke uzobona uzoyinika muphi indodana ngoba yena uthanda mina. Wagcina usuwehlisile umoya. Mina ngathi kwami wena ngikufuni. Hawu ma, awukaze uyisho leyo nto kumina ebusweni bami. Uyazi Sihle, Umntanami kuphela kwakhe uSihle unentombazane okumele ukuthi ibe umakoti wakwami not wena. We ma wena ngoba shuthi wawungiklinela nje uthi nje umakoti wakho akakaze wenza lutho shuthi nje wawudlala ngami sonke lesi sikhathi. Ya, ngangingadlali ngawe ngangenzela ukuthi mina uSihle akutshele kahle ukuthi la ekhaya awudingi. Two, angidingi. Angidingi nje kwami. Uhlukana noSihle. Manje ma ngoba mina indodana yakho ngiyayithanda-ke shuthi uthi ngenzenjani? Ngeke uhlale kwami. Kodwa-ke wena uma Wena-ke uwumama onjani-ke ngoba uthi nje indodana yakho uyayithanda kangaka, kodwa kulezi zinto ezenzayo manje shuthi phela naye nawe uyenzile ukuze ihlukane nami. Naku uSihle kwisidakwa manje. Angani uyaphuza, uhamba phansi naphezulu namantombazane ethaveni. Iyona ndodana othi uyayithanda leyo? Wena lokho. Hey cha ma ngaze ngaphoxeka, yazi ngiphoxekile. Uzothini wena uma uzothini wena uma ngithi wena owenze ingane yami yaba njani? Ingane yami oko kwafika wena lekha ingane yami ishishile. Ngiyenze kanjani? Ayisangizwa. Ingane yami ufake into ongayazi. Ayisamazi umzali wayo ingane yami. Hayi bo ma, le nto eshayo uyayazi ukuthi ayikho. Mina uSihle ngimsaphotha ndlela zonke. Ahambe ayothenga igrosa, ngimphelezele, ngimthengelise ngisho izinto akaze ayithenga. Oko kwafika la ekhaya uSihle nje akasanginikezi imali. Usihle nje imali usihle beyiholile imali ihamba nayo yonke uyokondla umndeni wakho nale ngane nale ngane zakini agcwele laphayana ingane zonke lezi zakini thatha imali yomntanami. Hayi ma, igrosa uSihle ngoba mesiyithenga nje mesihamba naye sithenga sithenga igrosa yakini. Imali iza kumina manje koko kwafika wena imali ngeke usayithole kaSihle. Oh ma, inkinga yakho inemali. Kuze uzoyidla mese ungase kuthenga igrosa endlini. Ingane ingane yami leyo. Hhayi mama ukuthi ngiyona ngokuthi uSihle bandla akakunike imali ngiyaxolisa. Ungakwazi ukuthi siyikhulume-ke le ndaba yemali uthole imali sidlule ukuze ngizokwazi ukubuyela noSihle sijoyine ngoba phela mina uSihle ngiyamthanda. And ngoba ngisho ukuthi uma kuwukuthi ngikonile ngiyaxolisa futhi uma ufuna futhi ukuthi ngifike lapho kwakho ngizoxolisa ngingaguqa ngisho ukuguqa indlela engiyithanda ngayo indodana yakho. Mamela into engifuna ungenzele yona. Thatha kwanto yakho elapha kwami ngingenayo emuva usho umntana be-free ngibone namanje nje iy'ngubo zakho laphayana zibe khona ngicela uzithathe. Okay, mengiyithatha shuthi mana-ke ayifike ziphelele-ke lokho wena owakuthatha-ke ngicela kuphela ngoba phela khona izinto zami engayibona ukuthi azikho laphaya. And angithandi ukukholwa ukuthi wena owayintshontsha kodwa manje indlela okhuluma ngayo kuyangitshengisa ukuthi wena ngempela. Uyabona uma ngabe ufuna into zakho. Lahlekile. Qoqa iy'nto zakho lapha kwami uphume nazo. Oh, shuthi uthi nale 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 washing machine engayithenga engakuthengela yona ngiyithathe ngihambe nayo. Thatha konke uhambe nako ushiye uSihle kuphela mntanami. Hhayi, uyazi ma kubuhlungu ukuzwa nje ukuthi umuntu omdala ongangawe engangena iy'ndaba zey'ngane aze afikeni ekutheni ukuthi uyihlukanisa ngayo yonke indlela. Uyibeka uyibeka kabi futhi indaba zey'ngane nawe nawe ufaka mina nginengane eyodwa. Ungazifaki wena. Wena nje hamba uyekile mina nginengane eyodwa. Indaba engiyingenayo eyaSihle kwami. Phela ma mina noSihle besithandana ngingasho ukuthi iy'ngane. Nami angani ngiyingane kuwe wena uwumzali. Mina ngikuthethisa okwamzali wami. Angidingi kwami. USihle ukhona umakoti kwami. Ufunwa yimina. Hhayi, ngiyakuzwa wema, kodwa-ke ungakwazi-ke ukuthi le nto oyenzile-ke uyisuse-ke ngoba phela manje ukuze ngizokwazi ukuqhubeka nempilo yami. Wena le nto oyenzile manje isingenza ukuthi-ke ngangakwazi ngisho ukuba omunye umuntu wesilisa ngoba ngilwe ngithi ingane yakho ingane yakho. Buyisela-ke ke iy'nto zami, ususe nale nto osuyiqalile. Uyabona nje kusuka la, masihlukana la, uma uqoqa iy'mpahla zakho zonke, uzoyisusa-ke leyo nto ekuhluphayo. Ungaphinde ubeke kwami. Hhayi cha, ungiphoxile ma, uyezwa? Yabo indlela engikuthanda ngayo, waze wangiphoxa. Yeka umntanami. Hhayi ungiphoxile shame indlela ekade ngikuthanda ngayo ma. Yabo namanje ngihlula nanokukholwa ukuthi uwena lo ngikhuluma naye. Hayi mina khululeka mina angifuni ukuthi bese emntaneni yami angifuni. Uyabona nje umndeni wakho nje umndeni wakho nje yabo la uzalwa khona angifuni wonke lo mndeni wakini. Hhayi, hhayi ungihlulile. Yazi ungihlulile. Umndeni wonke nje angifuni angifuni ukwazi ihlanganisa umndeni wakwami wakini angifuni nawe angikufuni. Yini wakwenzani? Sakwenzani? Lalela, uma ufuna ukuthi lento lapho kuwena iphume, qoqa, phuma uhambe uye kini. Hhayi ngempela nami cha ngeke ngithande ukuba nomamezala onjengawe. Ukuze ungabi na-stress, shiya umuzi wami, ushiye ingane yami. Qhubekele phambili nempilo. Hhayi-ke uyitshele ingane yakho ingabi bikho khona ngoba phela uzongishaya futhi. Phuma uhambe, angikutshela phuma uhambe. Ma ngiyachaza ukuthi ngizofika ngizothatha izinto zami kodwa ingane yakho kayingabi bikho ngoba phela manje uzophinda angishaye engani wena ujabule ngishaye ngithi wena uwumama uyangithanda kanti ujabule ukuthi ngiyashawa ngiyingane yentombazane. Uyabona ngizona uphuma lapha kwami, ngeke ushaywe futhi uzofika kwenye indawo. Uma usehleli laphayana impilo yakho nje isezoba nzima, izoba nzima nje ngoba umndeni wakini angikufuni, angikufuni kwami. Hheyi uNkulunkulu wenza into e-right wakunika ingane eyodwa kube kube ngangazi ukuthi ukhohlakele kanje ngangingeke ngize ngithandane ngisho nendoda yakho. Cha waze wakhohlakala mama. Ngilungisa Yingakho nje unganayo indodakazi. Yingakho uNkulunkulu wabona nje ukuthi uzoyimosha. Shuthi ayizoba nenhliziyo efana njengeyakho. Cha waze wangiphoxa. Hhayi ngiphoxekile shame. Phoxa kuqoqa. Yeza hamba. Phoxeka nje usiya. Phoxeka nje uyakhona ugoduka. Hhayi angisenalutho yokusho kuwena ma kuphela mina ngisho ukuthi-ke Ngiyahamba manje ngikhathele ukukhuluma nawe, ngisakhuluma nawe. Ishiya ingane yami kuphela. Hhayi ngiyeza ngizothatha izinto zami bese nawe ususa le nto oyifake kumina. Ngizoyisusa mase usuhambile kwami. Hhayi ngiyeza in fact futhi ngiza kwanamhlanje. Bye bye. Imaki.